Omunye wabahlaziyi bamaskandi uveza ukuthi uNgizwe owaqala wangena emagcekeni akwaMpongose wase uKhuzani kuba yimani naye-ke esengena emagcekeni akwaMchunu kwase kuba yinkinga. Kodwa abantu akaze bekunake lokho ngesikhathi uNgizwe engena emagcekeni akaMpongose sebezonaka uKhuzani ngoba esengene emagcekeni akwaMchunu. Ngixolise Mahlase Bovungane ukuthi ngingaliqondisi ulimi. Kodwa-ke ngokulandela kwami nangokwazi izinto, kule nyanga ephelile phansi nayo uNgizwe ongene emasangweni kaMpungosi wangena ngaphakathi ebaleni wathi uKhuzani usebenzile ngokuthi athathe umkhulekelwa amfake estudio enze umsebenzi ngoba uyazi ukuthi umkhulekela akanayo imali. uKhuzani obhadale leyo mali usesebaleni kaMpungosi. Ukhumbula umuntu acofana nayo bani? uKhuzani. Kodwa mase sebenzisa umuntu omunye osebaleni la kaMpungosi okushuda akasakhulumi noKhuzani kuphela lapho usengena emndenini kaMpungosi. Yingakho uKhuzani sebona ukuthi naye akathola indlela yokuthi akaye emabaleni akamchunu afika athola amakhosikazi kaNgizwe abesekhuluma ngawo. Okwenza-ke lokhu ukuthi yilapho ke sesibuka khona into yakhona siqhubeka ngokutsheka isiya ngapha nangapha izothinta imndeni bese kuxabana abantu. uNgizwe ukwazile ukuveza umkhulekelo ukuthi akanamali uyehluleka kaMpungosi. Yibali la kaMpungosi lelo. Akusona izinto ekufanele undida kuNgizwe ngokuthi ukhuluma izinto yena bese engathi uyahleka. Engathi uyancokola ngalona kanti ushinte kuyiyona emdinayo nomunye umuntu noma ngabe ubani na. Wena-ke mfokasibisi sengubuke kakhulu ngikulandele kakhulu. Unenzondo nayo wena noKhuzani ngqo. Awufisi ukuthi uKhuzani kube khona into engabe uyayenza ephumelelayo. Unenzondo nayo ofuna-ke sonke noma bonke abantu bethatha iside lakho bazonda uKhuzani. Ngeke sikwazi ukwenza lokho. Thina sikhuza sibe phakathi nendawo sikhuza into esibone ngathi sisonela umculo wakithi noma izosixabanisela abantu bakithi. Hlehla-ke mfana njengoba usho nje ukuthi umncane vele kodwa bazosha abantu mangabe ngibhimbili la ukuthi ngiyabhimba vele.